Yasilindele usuku. Hey, akukho Jesu obuyayo la. Akukho Jesu obuyayo. uJesu akuyona le ndoda enentshebo ocabanga ukuthi uyayibona mhlaza nufa. Wonke umuntu unesimo sangaphakathi esibizwa ngeChrist consciousness. Impaphamo yakho la ishintsha ifika esigabeni sobuKristu ngenxa yamafutha akhiqizeka ngaphakathi kumuntu abizwa ngeChristos oil. Amafutha akhiqizeka la emqondweni wakho muntu nomuntu ngaphakathi ehle ngespinal cord umgogodla ayofika lapha egcineni ethanjeni elibizwa ngesacrum bone. Leli enithi manithi uJesu wafa wahlala ethuneni ilona thuna leli. Njalo ngenyanga unensuku ezintathu la lamafutha akhiqizeka khona Christos oil ehle efike la emesehleli uma ungawamoshanga ngocansi nokuthokoza ngawedwana ukudla isidakamizwa nophuzo oludakayo ukuhleba nokukhuluma kabi nemicabango emibi nokungameditate wangawamoshi wawagcina lamafutha azonyuka ngosuku lwesithathu njalo ngenyanga uma inyanga ingena kwizodiac sign yakho efike ehlakaze ingxenye zomqondo wakho leze bengahlakazekile usho ibona impilo yakho ithuthuka nezinto ozenzayo ziba zinhle iphumelela ngenxa yokuthi uhlakazekele ingxenye yomqondo ebingahlakazekile ngaphambilini ngenxa yokuthi lamafutha wongile. Now nina makholwa understand ukuthi le process iyona le yenzakalayo wena utshela ukuthi sele kungathola uJesu impilo yami yashintsha izinto zami zaphumelela. Ayiphumelelanga ngenxa yoJesu owamgwinya siphukuphuku. Into eyenzakalayo ilamafutha ayakhiqizeka ngenxa yokuthi usuyakholwa ngithi phela manje angithi kadulala wenza zonke izinto obiza ukuthi zasemhlabeni awusakwenzi lokho usuhlezi upositive uyathandaza. Lamafutha uyawagcina ayongeka awazi kodwa wena kodwa inyanga iyangena kwizodiac sign njengoba ijikeleza in every 29 days. Amazodiac sign yakho mhlamba wazi nanokuthi yini izodiac sign ngoba uyikholwe elikhulu. Leyo nto ke iyenzeka kumuntu awudingi ukuthi ukholwe ukuze leyo process izokwenzeka emzimbeni wakho. Udinga ukuthi uwazi ukuthi inyanga ingena nini kwizodiac sign yakho udle kahle uyokudla ukudla oku-acidic udle ukudla oku-alkaline uphuza amanzi umeditate uhlalise ulimi lakho entendeni at the roof of your mouth. Niyeke ukuthi uJesu uyabuya akukho Jesu obuyayo. Ukubuya kukaJesu indaba enomqondo ojulile ayukubuya literally. Umqondo ojulile wakubuya kaJesu the second coming of Christ ila wena ozalwa khona kabusha. Lamafutha mesenyuka ehlakaza umqondo wakho uyashintsha ubona izinto ngelinye ilihlo ngoba awuseyena lo muntu obecabanga ngalendlela le umqondo wakho ungakahlakazeki. Ukuzalwa kabusha is to die usaphila ufe kwindlela nezinto obukhelelwa kuzona ubuwena obudala kodwa manje kule lifetime hayi ukuthi uwoze ufe kube khona iminyaka oyohlala once washona. Ukushona kuyona lento ecabangayo ukufa hayi ukuthi bese uyahamba uyohlala noJesu ezulwini. Heaven is your head isiphukuphuku.